aware ukuthi ufunda nabantu abaphethe lemimoya eyaguquka? Are you aware ukuthi usonta nabantu abaphethe lemoya eyaguquka? Amazwi abawakhulumayo amazwi aguqulayo. Umeke washo into noma you are standing in the right position, you will find yourself out of that position. Ngifuna ukubonisa something ongayazi. Lindo kuhle? Yebo. Yebo mprofeti. Usebenza ngezandla ne? Yebo. Mawulele ebusuku kunomuntu ofikayo, angena la embhedeni umuzi ukuthi kunomuntu ofikile ne? Exactly. Njengoba. Exactly. Receive your deliverance. Ngoba uhamba nomuntu wemimoya eyaguquka. Abantu are containers. They carry a content. Abantu bayizitsha ezigcina content ngaphakathi. Wonke ama-result omuntu ashi content engaphakathi. Quotation yakho kuyiquotile ifundiwe approviwe. Usenze njani? Wenze njani? Uyisayinile. Yes. Kunabantu abasalela ukuphumelela until bangenwa imimoya eyaguquka. Kunabantu who were born to do well in business until bangenwa imimoya eyaguquka. Mayingena yathena izinto upside down. Kunengane eqale kahle iphasi first year, second year, standard 1, standard 5 yashintsha ingqondo. Yashintsha yini kwangena umoya owaguquka.